Sithanda ukubongela abakwazile ukuthi bengene kwi-top 15 yaleli sonto. Igcwalisa Spring Picnic 4th Annual Maskandi Top 15. Njengoba kuvotelwa-ke noma yimuphi umculo wamaskandi or iqembu ukuba bangenele ukuba ingxenye egcwalisa Spring Picnic ezoba nge-8 zika-November 2025 People's Park lapha eThekwini. Sothanda ukubheka ukuthi-ke iy'nombolo or abantu ngokuy'nombolo ukuthi ubani number 1 kuya ku-number 15 balandela kanje. Lapha oyihola phambili ku-number 1 uye uMjikelo osayihola phambili laphana-ke uMjikelo shuthi abantu bamvotela-ke. U-number 2 kube uFalabo uFalabo-ke bakhuphulile abantu izinga. Simbonge uFalabo usayibambile ku-number 2. U-number 3 kube ubani? Kube uSphithiphithi number 3 kube uSphithiphithi. Stella 97 Stella 97 nayazi-ke ingoma yakhe yabamnandi kakhulu ati trend last year ethiwa ngenza umuntu. U-number 5 Nhloso Kukhwela Nikhudima laphana ehamba nobani noShengu wasehlala Nkosi bakithi ya trend nalensizwa siyibongele uNhloso. Bese number 6 uDisaster niyamazi uDisaster-ke indoda-ke ene hairstyle laphana emhlophe ijinjile ibambe ku-number 6. Number 7 uPhangandawo naye futhi nengoma emnandi ayiculwa noShengu wasehlala Nkosi. Siyabonga ukuthi abantu bemphushe bembeke ku-number 7. Number 8 kuzoba ubani? Ihobosho uNjoko waseMshisa enkandla laphana uMamemeze insizwa lengoma enkulu nokuthi uyisela. Hayi simbongele uNjoko ukuthi ukhona iswidi bakithi ucabashe Nkosi yami. Lensizwa ifikile kulamalanga and abantu babona ngathi bayithozela kakhulu. Siyibongele insizwa ukuthi ikhuphuka lendlela ikhuphuka ngayo belo mdlalo wayo benombeja. U-number 10 laphana uba noMkhulukelwa iPakistan madoda. Bamfanisa bafana ePakistan uyibambile lapha ku-number 10. Number 11 Imfezi Emnyama iyakhwifa laphana Imfezi Emnyama. Imfezi bafethu usene-role enkulu kakhulu umaskandi ayidlalayo. Number 11 Imfezi Emnyama. Number 12 uMaganga uthishela ethi umuntu uma egangela umlinde uma eseqala ekhetha bese-ke umkhombisa uma wakhe ukuthi ubani. Number 13 Thisha Wentambo Jaiva Zemnike bafowethu Jaiva Zemnike ukhona lapha ku-number 13 okwamanje usayibambile. Sibheka ku-number 14 Mafikizolo umuntu otrenda kakhulu amalanga umculo kamaskandi uhamba phambili ngetrend ngengoma emnandi lapha ethi Ngonyoka sidlule naku-number ku-8 million views. Number 15 uMajongosi bafowethu umuntu ufaka ivoti lakhe lapha. uMajongosi uyibambile ku-number 15 no-number 16 ukhona akuveli ukuthi-ke number 16 bekuyibona abantu abavela. Sibonga sodibana ngokuzayo nisale kahle.